Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ugqoke izingubo ezindala noma ezigugile. Leli phupho livame ukuba isixwayiso noma isifundo ngokuzindla ngokwakho. Izingubo ephusheni zivame ukuveza indlela oziveza ngayo, isimo sakho sengqondo nasemphakathini. Uma uphupha ugqoke izingubo ezindala kodwa ungakhululekile kuzona, lokhu kungabonisa ukuthi kunento empilweni yakho ongayithandi noma ongazizwa kahle ngayo. Iphupho lingabonisa ukuthi kumele ushintshe izinto ezindala ukuze uthole ukuthuthuka. Uma uphupha ugqoke izingubo ezindala kakhulu noma zigugile, lokhu kuvame ukubonisa ukuthi kukhona izinto eziphila kuwe noma mhlawumbe owazenza kudala ezidinga ukulungiswa. Uma uphupha ushintsha izingubo ezindala ufaka noma ugqoka ezintsha, leli phupho lihle kakhulu. Lisho ukuthi uzokwazi ukukhulula okwedlule, uvuselele amandla akho futhi uqale isigaba esisha empilweni yakho. Kungaba uphawu lokuthi isikhathi sokuzithuthukusa siyeza futhi uthola amandla amasha okuphila impilo yakho ngendlela ongakaze wenze ngayo. Ngamafuphi, leli phupho lingaveza ukuthi umlando wakho uyakuchaza. Kodwa-ke, ukukhululeka ezintweni ezedlule, ukwamukela izifundo zakho zempilo nokuzivuselela kuyindlela yokuthola ukukhanya nokukhula empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.